Uyikhali ulwa nakubo kalo. Angizwa. Ngempela qinisile. Ngiyaphuphisa. Jesus. Kunomuntu oyikhali. Uyikhali ulwa nakubo kalo. Angizwa. Ngempela qinisile baba ngindawo. Baba ngindawo bani nobani? Uyikhali nabakamswelo kubo kwe. Can somebody clap hands for Jesus? Uke wangifonela mina wangitshela Cha bazintsheni. I can miss anything but not prophecy. So uyikhali kuyena wahamba emalibeni emathuneni akubo kalo wafika babiza bonke ngamagama wathi nensalo